أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. My Muslim brothers and sisters, Africa at large. Ngicela ukubuza. Lento eyenzeka la kulelizwe lase South Africa anibuboni yini ubungozi bayo? Ngisaphinda futhi. Umnotho uyawa. Okunokuthi kulunge izinto ziyamosheka. Kodwa nina nisesebhizi noku nina nithi mabahambe. Le verse yeQuran engiyivulile la ineyimpendulo for lento lena nina eniyenzayo. Labantwana laba abayekiswa izikolo kuthiwa ngoba ba abantwana bama foreigners bayekiswa izikolo, umntwana akhishwe esikoleni efunda. This verse engiyivule la inempendulo for leso senzo leso wena as a Muslim osupportayo. Labantu besifazane abakhishwa ezibhedlela bekhulelwe besikwa bekuma labor pain kuthiwa bayotetela ngaphandle ngoba abanamaphepha. Kusese ubuntu yini lobo? Labantu laba ababulawayo, labantu laba abagqekezelwayo bathathelwa izinto ezitolo zabo. Kusese yibo yini ubuntu lobo, the spirit of ubuntu. Mabahambe kodwa niyabamoshela. Bese nisikhothela amavesi amakhulu kuQuran. Atiyu Allah wa atiyu Rasul wa ulil amri minkum, and obey the laws of the authorities, the laws of the country. Kusho nina ni quote from the Quran. Walla uthi masilalele yena, silalele isithunywa sakhe. Ucabanga ukuthi kungani Allah engathanga mayesezwe kwesithathu athi makulalelwe nabantu abakuma authorities? Ngoba Allah uyazi ukuthi abantu abakuma authorities banokuzenza izinto eziphuma endleleni. Yingakho Allah engashonga ukuthi sibalalele. Lapho sine choice ukuthi siyabalalela or not. Kodwa Allah for yena nesithunywa sakhe akasinikanga any option. Uthe masilalele yena, silalele isithunywa sakhe. Makufika kulabantu laba baphethe imithetho yezwe, Allah uthi lapho sinama options. So Allah uthini? Subhanallah. Esikhathini esiningi Allah mayefunga ufunga ngezinto azidalile, washams walqamar wanafs. Subhanallah. Ngiyafunga ngelanga, ngiyafunga ngenyanga, subhanallah. Ngiyafunga subhanallah ngeinkanuko zomuntu. Waleyli ngiyafunga ngobusuku, subhanallah. Wasama ngiyafunga ngeyibhakabhaka noma ngamazulu. Kodwa kule verse lalelisise mfowethu nawe dadewethu, walla ufunga ngobani la? Fala wa rabbika, walla ufunga ngaye. Allah ufunga ngaye la kule verse le. Akafungi ngendalo yakhe, ufunga ngaye. What did Allah says? La yu'minun. Abawona amakholwa. Subhanallah. Geba kha ngenkosi yenu babengeke babe ngamakholwa. Abawona amakholwa. Obani labo? Hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Subhanallah. Abawona amakholwa eqiniso baze bakwenze umehluleli waloko abaphambene ngakho phakathi kwabo. Baze benze uProphet Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokho abaphambene ngako phakathi kwabo. Subhanallah. Izwe liphambene. Phambene ngani? Liphambene nabantu bokufika, nabantu abama foreigners. Ingabe indlela enenza ngayo is according to the judgment of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yebo noma cha? Ngabe ukhipha ingane esikolweni
uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyakusupporta yini lokho ingane engazilutho esesikoleni ifunda kuthi wayihambe ngoba ingane yeforeigner? Ngabe ukulutha izitoro zabantu nithathe izinto zabo leze nithi zibolile nihambe niyozidla? Uma ngabe niziluthe niyozidla emizini yenu azisabolanga azisabulale azisena poison, ingabe lokho is according to the judgment of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yebo noma cha? Ngabe ukhipha umuntu wesimame esibhedlela ekhulelwe esikwa eku-labor pain kuthiwa akayotetela ngaphandle, kumanje khona abantu abalele ngaphandle njengoba kumakhaza kunje, ingabe that is according to the judgment of Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kumanje umcebo ezweni lethu uyawa, upetrol ukhuphukile, ukudla kuyadura. Kwenziwa yini? Kwazibuza lokho umuntu wasemzansi neAfrika mabahambe ezweni lethu, ukwazibuza ukuthi lokho kwenziwa yini? Kwenziwa izenzo zakho ezokuvakasha, travel and tourism. Umnotho uwile, subhanallah, iphaza ziwile. Angithi nithe abahambe yini manje enisokolayo? Nike nakucabanga yini konke lokho ukuthi lento le eniyenzayo nina nithi niyalungisa, kanti niletha ububha, kanti niletha inhlupheko ezweni egameni lokuthi niyalungisa? Shame to you, my Muslim brother and my Muslim sister osupporta lo msangano lo owenzeka la ezweni lethu. Shame to you. Mawuqeda ufuna ukusebenzisa iQuran, ufuna ukusebenzisa ihistory kaRasulullah sallallahu alaihi wasallam ukupromota izenzo zenu zobusathane, ukupromota izenzo zenu eziphuma endleleni. Ngibuzile, sibuzile ukuthi nampa abelungu le abayillegally abangazanga ngendlela eright abanganamaphepha la eSouth Africa, bona abaqoshwa ngani? Igama lithi bona baqoshwa ngoba bona basithathelanga umsebenzi. Ukuthi abasithathelanga umsebenzi kusho ukuthi sebelegally yini kule country? Sebenayo yini imvumo yokuba kule country? Nazi kahle ukuthi kungani ningabaqoshi labelungu. Nazi kahle ukuthi kungani labelungu ningabaqoshi, ngoba vele bayanikhokhela nani niyakwazi lokho, kodwa ngeke nikuvume. Sibabonile abantu benikezwa imoto esingazi namhlanje ukuthi lezo moto lezo zithengwa ubani. Kudala sibuza ukuthi le moto lezi abaphiwa zona zithengwa ubani? Ubani umuntu ongakusukela ukuthengela imoto ka 1.3 million ungesona isihlobo sakhe, ungenalutho emafeni akhe, akusukela nje ukuthengela imoto ka 1.3 million? Vuka Staki, vuka Mzansi, vuka Afrika, lapha elihle kakhulu. Siyaphi thina njengesizwe? Uthi-ke umdali ungakenzi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam umahluleli kwizinto eniphikisana ngazo. Ungakenzi yena, usazenzele kwakho, usazenzele kweinkanuko zakho, usenkingeni enkulu, awukakabi ikholwa leqiniso. Subhanallah. Thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma, subhanallah. Emva kwaloko benze njani? Bengatholi ezinhlizweni zabo ukungavumi ngaloko okunqumayo, bangabi nenkinga, bangabi nediscomfort ngama-judgment kaProphet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, futhi bavume ngokuvuma okuphelele. Wayusallimu taslima, bavume peacefully ngokuthula ngokuphelele, bangabi nekungabaza kuma-judgment kaMuhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingabe mfowethu nawe dadewethu, ngendlela wena owenza ngayo kulelizwe, labantu labo basupportayo abamoshayo ezweni egameni lokulungisa, ingabe wena useyimuslim eligcwele yini? Sengathi umdala ngakuvula ingqondo, akuvula amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.